Sikali. Bakal la posto. Oh, 200. Iba. Sandali for me. 200. Sandali ba? Ay, kumpara ito. Kanda. 340. 340. Bake bethukula. Ay, bagove bakula masinya. Bake bethukula nje kancane. Ay, ulezo ngikho.
Banga. 414. Hayi abanye ngoba That's 3,000, not bad, right? Yeah. Yeah. ayibaniwa basini. Asiyashe. Abantwana kufanele Banga. 470. About 47, 500. Yeah? Aye. Kulungile. Asikhulumi khona la. manje lento esizokhuluma la nizoyirecord. Usula nje ngaphandle. Yeah. Oluntuze mhlabo. Hayi Uqale la. uba uzobala la kwangithunga. Kontramba. Iloko nje okuyiyona. Akusondeze isihlobo ngizobonakala ngendlela nami. Sizozwakala noma sizozwakala. Ngiyababingelela nje bonke abantu abala ku live kaMenzi epage nelisha kwabanye ke njengazo ukuthi sesithuthele ngapha leli page likaMenzi elisha eseliqala izolo emva kokuthi ipage ebesisebenzisa libe nezinkinga ngekhathi zabo9 kwakhona oselisebenzisa kule team ebesisebenza nayo ngabeka nje ngokusobala ukuthi umphathi ebesisebenza naye kuye kwawuyena osethatha ipage mina ngangabe ngisaba ingxenyana ipage noma ngabe kufanele ngene angibange ngisakwazi ukungena kwase kuba nerecord lapha ya engicabanga ukuthi idlala i-hour kuze kuye ngale ku-30 minutes or 32 minutes nama-second okuzwakale khona kukhuluma uNsika Yethonga noCevuzile Mchunu okungabantu abasebenzisanayo ke labo ke kuzwakalile lapha ya uCevuzile naye beke zakhe noma uCevuzile ekhuluma ukuvumelana abe kusho ke noma ngeke ngimbeke iphutha ngoba yena
ubeseka okukhulunywayo njengomuntu ongazi ikakhulukazi ke futhi bona bayezwana bayasebenzisana. Angicabanga ukuthi noma ngabe ubebe kokungiyikhunsika yethonga ubengamlahla ngoba bona bayazwana basuka kude nalento yabo noma nokuphila kwabo. Ngabeka lokho la kuzwakale khona ke kunamagama abantu abebengeyona ingxenye yaleyo khona noma ingxenye yaleyo nkulumo ebikhulunywa ngaleso sikhathi. Inkulumo ebikhuluma mayelana noMenzi nomphathi wakhe noma nokuhlukana kukaMenzi nomphathi wakhe bese kufaka amagama amaningi abantu abangekho ke emsebenzini engingabala oMshibe ngibala oMashabalala ngibale kuze kwathinteka nabo nabanye babeculi kodwa ke engingasho ukuthi bebethinteka ke kabi. Lapha ke njengoba ngenzi live benginenhloso ukuthi ngikhulume konke okuzobe kuseka leya nkulumo noma kuyobe kuphikisana naleya nkulumo ngoba angicabangi ukuthi iliqiniso ngokuphelele nanendlela eyenzeke ngayo. Angicabangi ukuthi mina ngingavumelana nayo njengoba bekufonelwa umuntu ongayazi idili yethu yokusebenza nensika yethu. UMacingwane akazi lutho ngokusebenza kwethu. Angazi-ke uma kuthi mina yimi ongazi bona bayazi. Mina ngazi ukuthi uMacingwane akukho akwaziyo ngokusebenza kwami ngoba mina ngisebenza nensika yethonga kuphela. Bengisebenza nensika yethonga kuphela. Angazi-ke ukuthi-ke ukuphila kwabo bebeyaye bexoxe iziphi-ke njengoba kuzwakale uMacingwane ekhuluma nonsika yethonga noma unsika yethonga etshela uMacingwane lokho abemtshela kona engingakholelwa ukuthi kuyiliqiniso. Ekucabaneni kwethu-ke benguqabuka mina ukuthi siqhathwa uMshibe noma siqhathwa indaba yokulobola. Mina benguqabuka-ke lokho uma sengithola kuleya record. Ngikuqabuka kanjani-ke sixabane ngomhla ka-25 kulezo insuku 23-24 kwakube ilanga lokuhlukana kwethu kube umhla ka-25 December 24 ebusuku kuzosa kube umhla ka-25 okuyila esagcina khona ukusebenza nokubonana kwethu. Angisafuni-ke ukuthi kube uMenzi oqhamuka nempi noma nokukhuluma okuzokwenza ukuthi siphikisane. Angisenayo inhloso yokuthi siphikisane nensika yethonga. Akakukhulumile angikholelwa kikho akelona iqiniso. Anginayo futhi inhloso yokuthi ngibhidlize noma ngimbeke kabi. Nginesizathu sokuthi-ke bafowethu uMenzi nimthande ecula nathanda umculo wakhe anangamazi enolaka anangamazi ilento atholakala eseyiyona. Ngilapha ke nje ukuzoyithoba ukuthi ngicela uxolo ekutheni ngikhulume ngale ndlela engikhulume ngayo. Angixolise ukuthi silungisa izinto nonsika yethonga. Ngixolisa kubantu abathanda umculo kaMenzi nabantu abebembuka uMenzi bengasho lutho bemthanda bengasho lutho ngoba uMenzi animthanda ngethuka inhlamba. uMenzi anizange futhi nimthande ephikisana nabantu. Benimazi uMenzi ethule kodwa lokho ebenguveza bese kuyisikhathi eside njengoba besiqala ukusebenza ngonyaka ka-2020 la size saba nesivumelwane khona ngicabanga ukuthi u-2021 manje ngo-2022 isivumelwano eserious ngempela ngakhuluma ngecontract. Okuyisizathu-ke kimi ukuthi ngempela ngizoxolisa ekutheni nginibangela umsindo ngenze lokhu eningangithandelanga khona. Bafowethu ngiyaxolisa nje kakhulu kulokho. Ngiyashweleza ngifisa neseke uMenzi ngeqiniso nalaba bebemsiza uMenzi bekhuluma okungamagama amababheka kunsika yethonga. Ngicela ukubaxolisela bangithethelele ningithethelele nani ngixolise kubantu abangabahleli bemcimbi. Ningixolele ngokukhuluma ngibambeke bakwethu. Ngiza ngemuva la ekutheni ngingakhuluma ngikwazi ukukhuluma kodwa ke okubalekile kunakho konke ukuxolisa nakubahleli bemcimbi emcimbini ebengingatholakali kiyo. Ngithole emva kwesikhathi mhlambe senginamabala uma ngabe ngithi ngiyalandela kukhonjwe kumphathi kukhonjwe kimi. Ngicela ukuthi ukusuka namhlanje wonke umsebenzi kaMenzi uzomelwa uMenzi. Uma unesidingo sokukhuluma noMenzi kunenamba kuleli page eno50 lapha ekugcineni ithi 0838669950. EkaMenzi leyo namba. Ngabe uMenzi umqasha ngokomsebenzi, ngabe uMenzi ufuna ukukhuluma naye noma yini,
ngicela ukuthi uxhumane naleyo namba benginenhloso ke ngokuthi ngikhuluma indaba kani ngenzi live bengifisa ukukhuluma konke okungiphathe kabi kodwa ngoba anginayo inhloso ukuthi unsika yethu ngahambe noma sihlukane sinegama elibi lokucabana ngicela ukuthi kwehlele mina enzansi ngingakuvezi okuningi nokunye into enginiphathele yona umshibe lokuthiwa ke wasiqhatha ngimphethe ke uzokhuluma yena akakwaziyo ahlambuluke ngasesayidini lakhe mina ngisale ngendlela engiyibeka ngayo naye futhi angimdayisa umshibo ukuthi mazini njengomuntu onjani kodwa mina ngenzele ukuthi ngoba angisasiphasisi isinqumo sami sokuthi ngingaye ukucula ngenxa yezigameko lezi batho uMaskandi ke ikhathi bengwelkhama ke emculweni kunje kusho ukuthi ke bayayazi lempilo nedi ke bekungelulo ukuthi bangithiphise noma bangitshele ngoba bebazi indlela engiphila ngayo naleya ndoda kuvele mina mangabe ngiphila nomuntu so ngizophila iqiniso uma ngabe futhi ubuke wakhuluma kabi bengizomtshela ukuthi ndoda wazini lana kodwa ke kungihlulileke lokho noma kusehlulile ukuthi kufike lapho ngoba namhlanje sihlukene womunye ubhekele womunye ubhekele ngenzela ukuthi ke ngingavezi amabala kansiyatho noma ngingavezi ububi bakhe ahambe ngendlela akahamba ngayo akanakho okwakhe enginakho okwami angazi nganibekela kanjani ngicela nje ukuma lapho kwamanje okunye nokunye ngikukhumbulayo ngizophinde ngikhulume ngaphambi kokuba sivalele live njengamanje ngicela ukuthi ngifake ubaba uMshibe lokuyena ozwakala kule okuzwakala ukuthi usixabanisile akhulume lakhe isayidi azendlale kini nimazi ukuthi uMshibe ubani uMshibe wenzani empilweni kaMenzi ngicela ukuthi baba uMshibe uzondele nje uzoyichazela konke uMshibe uzokhuluma kusuka kuye akukho mina ngithe Mshibe ukusho uma ngabe futhi ekhuluma iphutha ngiyazi ukuthi bakhona abantu abayirekhodayo lento nanini yohlezi ikhulunywa ngiyazivikela kakhulu bakwethu ngiyaxolisa ngenzela nokuthi ke abantu abebesenesifiso sokusiza uMenzi ngicela baqhubeke nokumlekelela emsebenzini wakhe angiyona lento engitholakala sengiyona ngiyadinga ukwesekwa nokukhuliswa uma ngabe ngonile bengenziwe ukuthi ngicasukile namanje kukhona okubi engikwaziyo kodwa engingasathanda ukuveza ngoba ngivikele ukuthi ngempela akangahambe negama elibi noma yena kungasala ukuthi ke uthi kuveze lokho mina ngeke ngisasho lutho sengiphelile nje la hayi cha nami ngithi angibingelele uye kumshibe lo okuthi uqhatha abantu hayi mina ngibaqhatha abantu mina ngiyabalamula abantu uma kukhona inkinga angaze ngibaqhatha abantu nangelodi la lokho okukhulunywa unsika yethonga awulona iqiniso yebo khona okunye akakhulumayo nami ngimi ngiyakwazi kodwa kuyangidumaza lento akayikhuluma ukuthi mina ngiba yimi kahle yimi umuntu obaqhathile cha mina ngibaqhatha abantu angeke futhi ngibaqhathe nangelinye ilanga kuyangidumaza nje kuyangimangaza lokho ukuthi mina njengamanje ngale ukuthi kukhulunywe ngoba mina njengamanje mina angisi umuntu osebenzayo ngumuntu mina osebenzayo mina ngiyazihambela nje ngihambele ngithe ngihlalele nje lapho ngizisebenza khona mina ngathola ifoni ebuya kunsika yethonga unsika yethonga ngiyamazi ngokusebenza noMenzi mina uMenzi ngisuka kude kakhulu naye kwakutholana nonsika yethonga unsika yethonga utholane naye manje mina uMenzi njengamanje angisisi isihlobo naye uMenzi njengamanje uzalo uMashabalala ugogo wakho ozalo uyise uMambuyisa mina ngizalo uMaphakathi ugogo wami uMandlovu ngwakwamshibe ayikho into engihlanganisa noMenzi angisona isihlobo noMenzi ukuthi ngoba mina ngisho endaweni lapho ngihlala khona ngiyaziwa ukuthi ngumuntu okhuluma iqiniso ngisho kwamshibe imba lapho ngitholakala engizalwa khona ngumuntu nje okhuluma nje iqiniso anginendaba neqiniso ukuthi wena uzothi iqiniso libhlungu njengamanje anginandaba nalokho kodwa angikhulumi into embi kuyangimangaza futhi kuyangidumaza ukuthi kuthiwa yimi engihlukanisa abantu cha mina ngibahlukanisanga abantu ngibuye ngize la ngichaze kahle njengoba lo muntu engifonela ungifonela njengomuntu njengimjwayele ngokusebenza noMenzi
anginabuhlobo naye anginalutho naye ngimjwayele nje ukusebenza noMenzi right engifoneleke engitshela ukuthi hayibo webaba Mshibe lapha ngizwa kuthiwa ngiMenzi ngizwe ethi uthe ungakwazi ukumdayisela inkomo enhlanu eyolobola mina ngumkhongi okhongi makoti kaMenzi uMenzi nomakoti ngumkhongi mina okhongi makoti wakhe njoba ngumkhongi nje uMenzi nakho ukuthi eze ngicela ukuthi ngiyomkhongela umakoti ingoba uyazi ukuthi mina ngenza lokho engithunywe kona angisumuntu mina obulala izinto uMenzi mina ngisuka kude kabi naye kude kabi njengamanje naye ngifonela ke lo mnomzana uyangitshela ukuthi ke cha uMenzi uthi unenkomo uthe uzomdayisela zona eziwu5 njoba ke ngithi ke mina ke cha zikhona impela inkomo engizomdayisela zona eziwu5 uMenzi futhi angizumdulela na kakhulu ngizomnikeza nje inkomo eziwu5 ngo30,000 ngoba uyu uMenzi ukuba kusuMenzi ngizomnikeza inkomo eziwu5 ngemali engaphezulu kwaleyo ngoba njoba ngimkhongela ukumgqugquzela ukuthi njengamanje igama lakhe kuze hlale lilihle ubuhle begama likaMenzi lelami liyoba lihle right engitshele ukuthi ke cha njengamanje sicela ungabusanyakaza lezo nkomo sizolwenza uhlelo lokuthi siyithele usiza kakhulu na usinikeza lezi inkomo eziwu5 ngo30,000 ngithi mina hayi ayikho inkinga ngifanele ngisize uMenzi njengamanje mina ngisuka kude naye ngiyamfisela intenhle ngoba kwakona lokhu uthi ezethatha umakoti yimi engangiloko ngigqugquzela ngithi Menzi uyabo umculo njengamanje uzokuthatha umculo uyathathana abaningi abaculi njengamanje abasahlala emakubo thatha umakoti ukuze uzokwazi ukuthi uzinze ekhaya angazi ukuthi ubube ngabeza ngiMenzi mina uMenzi sengitotobe naye sithi isikhathi njengamanje mina ngibuye eRichards Bay ngemoto yami engakabikho notsika ethonga ngimhambise khona simuse kugubhu lwami lwasashayelo nomkelemani mina lo ngangimusa ngiMenzi ngemoto yami iprivate ngimsusa la angimqhathiselanga leyo moto uMenzi wayengenawo ngisho isente ngaleso sikhathi njengamanje sathatha imoto yami ngakhuluma noShabalala wayithel petrol sahamba nayo samhambisa eRichards Bay kude kabi na usuka la eMnambithi njengamanje ke mina angeke ngezinto ezohlehlisela uMenzi emuva nangelinye ilanga njengamanje lo mnanga bengifonela ke bethi inkomo ngabe ngisabamba ngabe ngisadedela niyibambe bazothatha cha mina ngithi hayi ayikho inkinga ngoba sengishilo ngiqondi lokho engisho vele ngifuna njengamanje uMenzi ethi hayi khululeka u30,000 ukhona okuthenga lezo nkomo lezo hayi ke ngithi ke oke ayikho inkinga lapho cha ke naye sethe 30,000 ukhona bese usethi ke kulungile inkomo sizokhokhela noma kanjani fonani ke lapho noMenzi ngaleso sikhathi sikwamshiya fonani ke noMenzi nifonele kwaMazibu ukuthi inkomo zizohamba nini ngifuna nizwe ukuthi okunye akakuthinta kuyikho noma engasakusho lokho kuyikho nomunye akukhona ukuyikho angakusho kukhona okungeyikho akakushoyo right bese ke njengamanje ke nasiqeda ukukhuluma naye ke sikhuluma naye sobabili noMenzi sefonela mina njengamanje noMenzi lapho esikhathi sengifonela lapho ngesikhathi sungithithe ngisedrobheni sahamba sayafika kwaMshibe sakhuluma udaba right ke naye ngithinta ethi asifonele kwaMazibu sinoMenzi thina njengamanje bese ngithi mina ke hayi ayikho inkinga khululeka sizokwenza lokho wena ngoba usushilo ukuthi khona imali yokuthenga inkomo ayikho inkinga inkomo zizoya kwaMazibu sizofonela kwaMazibu cha siqede sivala ifoni nasiqede ukuvala ifoni ngaleso sikhathi kwamshibe nasi kwamshibe sengiyamtshela umuntu weMenzi lolu dabo lokwaMabizela akusilona lokwaMshibe sengenza ukumhlonipha lo mnomzane lento akayishoyo ngoba njengamanje njengoba umuntu osiphushisayo nje ekhombisa ukuthi asiphushise akufanele umbono wakhe sikhomba ukuthi siphikisana nawe abesineke silokhu simlandisa ukuthi cha udaba sizoliqedela kwaMabizela asikwazi ukuqedela udaba lwakwaMabizela siqedele kwaMshibe ngithi ke mina Menzi asizufona manje kusazofanele sihambe siye ekhaya kwaMabizela siyohlala yimi uwe nomuntu omdala ekhaya kini njengamanje nalowo munye umkhongi Shabalala njengamanje umkhongi omncane njengamanje abakhongi baba babini abekhongwa yimi umkhongi omkhulu uShabalala umkhongi omncane
sihambe siye kwaMabizela uma sesiqedileke ukufika kwaMabizela siliqale udaba siluxoxe ngaleso sikhathi yimi uMenzi uMashabalala nina kaMenzi ushabalala njengamanje umalume kaMenzi okuyelo umkhongo omncane bese kuba uMenzi cha sikhuluma udaba ukuthi ke cha ukhuluma unina kaMenzi ukuthi ke okhulume mina kuqala ukuthi cha inkomo zikhona phela ngizomnika uMenzi ethi uma wakhe cha ungabisadedela ke inkomo njengamanje sizokunikezela imali loyifunayo ngithi ke mina ke ayikho inkinga lapha noThetho ngishilo wathi bazonginikeza imali uThetho ngithi mina usho ngendlela ukuthi usebenza noMenzi ayikho inkinga silikhulume udaba siliqede sivumelane ke lapho cha ke ngoba sesikhulume ngaso sikhathi kwaMabizela ngaleso sikhathi ke sesingafonela ke kwaMazibuko ngoba sesiyavumelana sonke ukuthi cha ke sibanikezeni ilanga sizolalela kukibi ukuthi bayalivuma yini nani lo langa cha sibanikezeke lelo langa inkomo zikakhokhelwa njalo ngaleso sikhathi kodwa ngoba sekuvunyelwe ukuthi imali ikhona inkomo zakwaMshibe yimi engiyidayisayo yimi umnikazi walezi inkomo eziwu5 ezidayisayo ayikho inkinga hayi ke kwaMazibuko sibanikeke ilanga lolosini sithi ke cha sizozwa ngani ke bakwaMazibuko ukuthi ke udaba niyavumelana nalo noma nivumelani kodwa thina siphakamisa lelo la hayi ke ngithole insizwa yakho nayo kwaMazibuko ke usibali kaMenzi iqede ichaze ukuthi cha ayikho inkinga njengamanje nami ngisazokhuluma nabantu abadala ekhaya kuthi ngelanga elilandelayo engasazi kwawulosigaba thina sikhumbula osini ize kimi njengamanje lapha njengamanje ngasegaraji eBP lapha engihlala ngitholakala khona ilanga nelanga umsobuluzi kushaya umgqibelo iyangazi ukuthi ngitholakala lapha hayi ke hayi cha ngithe ngisezufona usho insizwa kwaMazibuko ngithe ngisezufona ulosine lolu cha ekhaya bavumile ukulethana inkomo cha ke hayi sibonge lokho ngisuke lapho ngibuyela kwaMabizela ngihambise lolu daba ukuthi lolu daba ebesilifonela ukuthi njengamanje sizohambisa inkomo kwaMazibuko sebebuyisile kumlayezo hayi ke kwaMabizela ke kufike kuthiwe ke cha ayikho inkinga njengoba sebebuyisile umlayezo kusho ukuthi ke thina ke kusho uMenzi noma wakhe kusho ukuthi sifaye size kwaMshibe ke sizokhokhela inkomo cha ke inkomo sihlale ukuze ungasezunyakazisa ngithi ke mina kibo ke cha inkomo ngiyidayisethi ngiphelele isaka lephupho ngiyidayisela nje ukuthi kumnandi ngizothayisela labo zukanyana bami nami nginabo ukuthayisela impilo ukuqhubeka angijahile imali inkomo nizoze niyithathe ngolosithathu nizoza ngolosithathu kwaMshibe nifike niyikhokhele inkomo niyithathe ke ziye kwaMabizela ziyolala khona sizovuka khona ke zilayishwe kwaMabizela zihambe ke ziyolobola hayi ke cha ke bethi ke hayi akunankinga ngoba uthi imali awujahile imali ngithi mina cha ngijahile imali ngeza ukusiza ngendlela engenza ngayo njengamanje ukuthi cha hayi ukuthi ngidayisa ngoba ngijahe imali noma ngiphelele isaka lempuphu cha angiphelele isaka lempuphu ngiyadayisela ngibumnandi hayi ke kuhambeke ushaye kulesithathu ke lo abantu bazolanda ngazo inkomo kwaMabizela kwaMshibe ufike ke uMenzi ehamba noma wakhe uMashabalala hayi ke sesizocela ukukhokhela inkomo ke ukuze siyithathe ziyolalela ngasekhaya cha befike ke ngempela ke bawuphethe ke lo 30,000 esivumelene ngawo mina nabo cha siyibaleke masibale ngisho ivideo yalapho ikhona umfowethu wayikhanda ivideo yalapho ngoba sabe sixoxela nje singcokolela kungekho inkinga ngokujwayelekile uMenzi njengamanje hayi ukuthi njengamanje ungani nomshibe akasungani nomshibe njengamanje umfana esimkhulisayo ukuthi njengamanje ithalente lakhe simfisela ukuthi engathi ngaya phambili ukuze ezokwazi ukuthi eqhubeke nempilo kusasa ishintshe ikhana kulo cha ke nasebekhokelileke inkomo ke cha uMenzi naye uzongikhumbuza mhlambe lapho ukuthi kwenzakala kanjani ngoba engikucabanga ngayo mina uMenzi wafona silapho njengamanje sebeqedwe unginikeza u30,000 wami nathi ke thathani inkomo ke behambe nazo cha uMenzi wasala uMenzi ke uyafona ulosithathu ngalesikhathi unaleyo langa untambama inkomo kufanele zihambe ekseni ngolosini hayi ke
efonele umphathi wakhe unsika ethonga ukumxoxela ukuthi hayibo sila kwaMshibe bese sizokhokhela inkomo ngale ndlela esavumelana ngayo ukuthi cha hayi uMshibe sathi inkomo engabe sanyakazisa ayike unsika ethonga ke ngingamuzwa ke mina ukuthi uthini bese emva kwalapho ebuyeke yena ethi hayi cela ukukhuluma nobaba uMshibe lapho ngithi mina ayikho inkinga ngeza sikhuluma mina ngithi angimazi bethu unenkinga nangabe fika kimi ke ethi hayibo ngiyezwa umezi ukuthi uselapha hamba noma wakhe bazisebenza ukukhokhela inkomo Mshibe mina angazani nalolu daba lokukhokhela kwenkomo hawo mina bese ngithi hawo uyazi ke lolo daba lolo lwangimangaza ke mphathi kaMenzi awazani nalolo daba sibe sasikhulume sonke lolo daba njengamanje saze sakuthintela lolu daba njengamanje sesikhulu sesikwa Mabizela ukuthi njengamanje kunenkomo okwathi wayifuneka ibe imali lo-6,000 wena waze wakhuluma nami ukuthi mina ngihambe ngiyokhuluma nabakwamazibuko ukuthi njengamanje sibakhombisa inkomo ukuthi nansi inkomo emela lo-6,000 awusalwazi udaba ukuthi inkomo zizokhokhelwa namhlanje hayi kwangimangaza-ke lokho hayi cha ngisalwazi udaba hayi ke ngithi mina ke hayi ayikho inkinga-ke na ungasalwazi udaba kusho ukuthi usuyalwazi-ke phela manje ngoba siyakutshela angithi siyakutshela manje ukuthi manje-ke sebekhokhela idaba nawuthi ubungalwazi sesitshele likhona uzolwazi-ke udaba hayi-ke kube ukuthi-ke cha-ke hayi akasazwisike kahle mina bese ngimangala-ke nengasazwisi kahle ukuthi kahle kahle into yenze engasazwisi kahle kanti umculi-ke uthi na umphethe uzungene endabeni zakubo yini na ngoba phela njengamanje uma yena kade evumelene noMenzi njengoba kade besho ukuthi ikhona imali okukhokhela inkomo ukuthi njengamanje sekufanele engene endabeni ezingemuva zokuthi njengamanje kubo kaMenzi njengamanje sebeqhubeka naluphi lona uhlelo ayi mina kwangimangaza-ke lokho ukuthi hawu esengaze ekhalela ukuthi akazi ukuthi kuzokhokhela inkomo kodwa yena njengamanje ebe azi kodwa ukuthi njengamanje simtshelile ukuthi njengamanje inkomo zizokhokhela useyangimangaza ukuthi usefuna udaba lokuboka Menzi ukuthi ngoba umphethe uMenzi kanti uyena olobolela uMenzi ngaqala ngadideka-ke mina ukuthi hawu kanti uMenzi njengoba elokhu eqashwe ecula njengamanje eyophefoma ekhokhela imali uMenzi kusho ukuthi akanamali uMenzi hayi kwaqala nje kwangidida lokho nje-ke yena ngangabe ngisamtshela lutho cha-ke emva kwalapho hayi ngangaqhubeka nakubuza lutho hayi-ke sasesikhuluma-ke ngokuthi njengamanje-ke cha uMenzi njengoba kufanele ehambise inkomo-ke kwamazibuko into ezofaneleka lapho ukuthi kufanele kuyoqashwa inqola kwa-E ezovuka ekuseni ilayishe inkomo kubokaMenzi izisekhweni likaMenzi hayi-ke kube ukuthi-ke kunemoto-ke abayithenga-ke uMenzi uthi kayithole kodwa leyo moto uMenzi mina udaba akasangixoxela lona ukuthi cha iyayithengwa ngenhloso yokuthi kuzoba imoto kaMenzi ngoba njengamanje nemali ewu-100,000 akayelokhu lo mfokazi efuna ukumnikeza yona uMenzi ethi uMenzi akahambe yokuthenga imoto uMenzi uthi cha angikwazi ngawuthenga imoto ngingedwa kukhona wena umphathi wami ngizothi nase ngihlangana ngenkinga lapho ngithenge khona imoto ngizohlehlela kuwe kanjani asihambe nawe sihambe siyofuna imoto right-ke bahamba-ke bobabili ngokutshela mina uMenzi bahamba bayofuna ngenzela ngizozwa kahle angiweqile lapho ngithi khona kusifake kuyolanjwa inqola kwa-E sengenzela kahle kuzozwakala ukuthi imoto lekhona ikhona ngandlelani cha behambe-ke beyoyifuna imoto efike beyithole-ke imoto bethole imoto-ke eyi-fortune le-fortune i-180,000 i-V6 ya-petrol bese-ke uMenzi-ke ethi bese bemthetho ngethi ayikho inkinga sowuzama u-80,000 nami uzofaka u-80,000 i-180 siyithenge le moto kuzobe yakho Menzi uMenzi besethi cha le moto inkulu kakhulu kunami ngisho ngoba ngisebhizi ekhaya ngakho ngizoba nenkinga yokuthi njengamanje angeke ngi-afforde le moto izokufa njengoba ngiqhubeka ngakho umuze ekhaya ngizobe sengenze njalo hayi-ke bese-ke bevumelana ukuthi cha-ke kulungile mphathi asiyithenge imoto babizana ngomphathi bobabili nombiza ngomphathi omina ombiza ngomphathi
usho ukuthi kayetho ngekulungile mphathi ayikho inkinga imoto ke izobuya egameni lami ke ngaleso sizathu le moto isino inemali yo80,000 engazi ukuthi ibuya le mali yo80,000 icacile ukuthi ke kushuthi kansi kayetho kunemali yo100,000 lekade umthethonga ebezungazi kuyinikeza umenzi ethi akawufuna ngayimoto iyona mali sebegcwasela ukuthi betholele moto right eyithathe isukeke lapho ihambeke ifike ihlale ebukwansi kayithonga ke sizwe ukuthi cha sebethenga imoto uhambe ehambeke izisukeke lebukwansi kayithonga ize la kubuka Menzi ushaya isikhathi ukuthi ifa ihambe inkomo eziya ekhweni kaMenzi njengamanje ikwamabizela leyo moto hayi ke ngithi mina Menzi umgwaqo lapha mubi ngabona sihamba ngeveni yakwaMshibe siyokhonga kungcono ngoba khona nayi fortune manje kuyona ezosilekelela ukuthi isidonsele inkomo ethi cha ayikho inkinga lapha uma sesikhuluma ke sekuntambama ke ulosithathu lapha ukuthi ke cha Menzi imoto phela thatha imoto phela uhambe yola inqola uMenzi uthina ngaso sikhathi uthi hayi khona umphathi njengamanje njengoba ethakazi lolu daba lokuthi kufanele uhambe inkomo ukuyale njobe ekutshela lo mina usengitshela ukuthi angifanele ngisebenzise leyo moto ngoba yena lolu daba lumthinti hawu usho njalo ngithi mina Menzi lolo daba lolo luyinkinga lolo usuthini manje ngoba phela ngilokhu ngimtshela Menzi kuze kuyahwalala ngaleso sikhathi uthi Menzi landa phela inqola uMenzi lokho esungazi egcine echaza ukuthi cha umphathi unenkinga yalokho njobe nenkinga yalokho lithi mina akayikho inkinga nama ke unginikeza ithuba ngikhulume naye cha ngikhulume naye bese ethi yena cha njoba kwaMabizela sebengivayeleke ngaphandle uMenzi njengamanje mina angisanelisekile ukuthi mina ngeke angisanelisekile leyo moto ihambe yolanda leyo nqola ihambe isinkomo ngithi mina webaba ngiyayizwa le ndaba njengamanje uma uthi awusanelisekile ngoba phela njengamanje esengithe ukweqa nje ukuthi sikhulumile naye ngaleso sikhathi leso mayethi akasaboni kahle sebemeqile kwaMabizela wasethi uzoza ngapha eMnambini ngolosihlanu ngixolise nje ukuxova lapho nami udaba odala futhi angilufunda indawo ngilususe emqondweni njengamanje kodwa yile ngikukhulumayo ukhoba ungalifunda indawo ukuthi ayikho into engiyibhalile ukuthi into ngiyiqophile ngikhuluma into esemqondweni kimi njoba iphuma emqondweni kimi nje mhlambe kuzokwenzeka okunye mhlambe ngiyakhohlwa noma ezoba ukhona uzongikhumbuza la ngikhumbuza khona angikhuluma into eqoshiwe futhi angikhuluma into ebhalwe ephepheni mhlambe ngizongixolela lapho ukuthi mhlambe ngibuye ngithi udaba sengihambile ngibuye ngihlehle ngiluthathe ngemuva lo into eyenza lokho ngingakhohlwa ngoba sengikhuluma ngodaba oludala ebesikwenza ngoDisemba ngoJanuwari manje sesikhulumile ke nawe ukuthi kuzofanele sibonane ngolosihlanu sixoxe lolu daba lokuthi sebe nenkingi yokuthi manje yena ngasanelisekile indaba yemoto nokuthi yena sebona ukuthi bamvalele ngaphandle njengamanje kwaMabizela cha ethi usafuna ukuthi sikhulume umlomo nomlomo ngithi mina ayikho inkinga ngikhululekile ngikhona angisuma umuntu osebenzayo ukuthi uzoba nokusungaza ungithola ngalo sihlanu lolo ngaleso sikhathi ozofika ngaso uzongithola hayi ke right bese ke sikhuluma ngudaba lokuthi ke imoto ayilanje inkomo engavumi bese ngithi umenza ngalethi ke imfoni sikhulume naye ngikhulume naye cha ngoba phela sithe sisazokhuluma ngiyakuzwa ukuthi awunelisekile ngemoto kodwa le moto ngoba phela njengamanje yeyenu phela njengamanje njobe ilapha kwaMabizela kungani imoto le ingahambi iyolanda inkomo iqede ihambise ekhweni kaMenzi ibuye lapho ibekweke hayi uMenzi izokwehlanyuka ngayo izokwenza lo msebenzi wodwa ukuthi njengamanje izolanda inqola kwa ezakheni kwa iqede ilayisha inkomo esibayeni bukaMenzi ihambise kwaMazibuko eRosbom nayiqeda lapho ibuye ibeke kusho mina ngisho kuye kube ukuthi cha akasavumi nje usehlikihla phansi uthi hayi mina nginelisekile uMenzi nje ngakwenza lokho uma ezenzela uthi masukhuluma ngoMenzi ngoba ngikhuluma nami manje hayi uMenzi nje ngaze yena ngabe zenzela yena lokho mina ngene lapho kodwa mina azi ukuthi ngiyobe nginganelisekile hawu hayi ngibuye ke mina ngithi hayi kulungile ke ngiyeza ngiqede ngibuyele kuMenzi ngithi Menzi nathi udaba lu kanje bese ethi yena ongakabuyeli kuMenzi bese ethi yena alume nje lolo hlelo lezo nkomo zingahambi kuyalapha ngoba mina ngisingxenya lolo daba sikhulumeni qala anisuthi ngifuna ukuthatha imoto singakhulumile hawu luma udaba lokuhamba kwenkomo yeba luma udaba lokuhamba kwenkomo
ngithi mina webaba uyazi udaba lokuhamba ngenkomo taxi umdlalo lona njengamanje umezi kubo usetshele ukhulu bakho watshela oyise bagcwele kwaMabizela senze kusebusuku lapho cishe u8 manje lolu daba cishe usiqale ngo4-5 senze u8 manje ngithi mina uyazi ukuthi umezi utshele umndeni wakubo ukhona bokwamezi mina njengoba ngumkhongi nje ngifanele ngifone ngithini kwaMazibuko ngoba kwaMazibuko asilindile kusasa ekseni njengoba kusebusuku ngoba kusebusuku namhlanje mina ngiqale phansi ngifonele kwaMazibuko ukuthi asisezi angikwazi ukwenza lokho mina njengamanje inkomo njengamanje wena noma ngaba uvumi ke nemoto lo ungavumi nayo ayikho inkinga sokhanda thina uhleli inkomo zwapha kanjani kube uthi impela ekhaya umeze ngayithatha nje imoto cha mina angivumelani nalokho ithi ke mina ke hayi ayikho inkinga ke lapho kulungile ake sikhulume sodwa ke noMenzi ngivala ifoni ke ngikhulume noMenzi uma sengikhuluma noMenzi Menzi na inkinga phela kufanele wenziwe njalo mina ngizokhuluma iqiniso phela ngakhuluma ngishilo ngathi umuntu okhuluma aqinise ngithi mina weMenzi njengamanje imoto ngithi khona kwaMabizela uMenzi ethi yebo ikhona ulungile ke phela ayithathwe ke imoto phela ayikwazi imoto ingakusiza ukuthi ngeke kusize imoto ila ifuna kwaMabizela phona ngabe ingakwazi ukusiza uMenzi ethi hayi ngeke kulunge lokho webaba Mshibe uthi siyithatha imoto le ndoda njengoba ithi ayinethisekile nje ngampela uma sesiyithatha le moto sivelwa inkinga ngizothini kiyo mina ngithi ke Menzi ke ubona ukufaka kwenzeke njalo uMenzi ethi cha ayikho inkinga imoto yakwaMshibe nasekuqaleni iyayisizile yangihambisela abakhongi khona lapha njengoba nani ekhona namanje ngizocela ukuthi iphinde ngisize imoto yakwaMshibe njengamanje ingidonsele inkomo ngithi mina Menzi izokwazi ukudonsa inkomo ezu5 le moto uthi hayi izodonsa inkomo ezu5 cha nami ngiyambuza nje ngiyazi uzokwazi ukudonsa cha ke siyeke imoto ayisakwazi ukumsiza uMenzi imoto ikhona kodwa ekhaya sithatheke yami iveni ihambe iyola nje inqola kwa asangabe sisakwazi ukuyilanda ngoba kwasekuze usebusuku kakhulu kwazi kwashaya u8 o9 ngoba sakhupha isikhathi eside lolu daba engeke ngakwazi ukuthi ngabantu kwakwama-hour amangaka cha ke ngivume mina neyakwamshiba imoto ngoba ngivele mina ngilokhu ngisendleleni yokuthi cha uMenzi akufanele hlehlele emuva futhi akufanele ekhulume udaba olungeyilo futhi akufanele ezinto ezongcolisa igama lakhe lento ezomthukisa nenhlamba ngoba usezothini kulabantu abasekhana sekuthiwa azimi inkomo zingahambi uxolo kancane uliveze futhi njengamanje udaba lokuthi ngaphambi kokuba kungaze kuqedwe udaba ifoni yangena yathi Menzi uma uqhubeka cha ngiyeza lapho okay yeza lapho okay right uMenzi siqede ukukhuluma naye asiqedile ukukhuluma naye uMenzi ukuthi cha imoto angeke sisakwazi inqola ngesisakwazi kuyilanda manje ngoba sewusebusuku no sekuzofanele ivuke ekseni iveni iyolanda inqola ekseni right ayikho inkinga siqedle sihlukane ngalokho ke noMenzi sesivumelene uMenzi eqede esuke ke ehambe kuthi sekusebusuku ngo10 ebuye futhi uMenzi hawu Menzi yini sewenze njani futhi ngaphela usuhambile sengibuye naxoxa navumelana ukuthi ithathe yini imoto na uthi uMenzi cha asivumelene ukuthi ithathe imoto mina ngiyimi ngithola umyalelo othi kusho lo mphathi ongiphethe uthi ayithola uthi ngihlale ngazi ukuthi uma ngeke ngaqhubeka nokuthi inkomo ziyahamba ukuya kwaMazibuko kuyobe sihlukene ngalelo langa kusho ukuthi ayithola ngisho uMenzi sekuwu10 ebusuku isikhathi ngesikhathi uMenzi sengivusa ngilele njengamanje esho udaba sekushintshela usho kanje neze njalo ngithi mina weMenzi angazi ukuthi kuzokwenzakala kanjani ngoba mina angeke ukuhambisa inkomo kwaMazibuko mina ngizohambisa kusasa inkomo kwaMazibuko ayikho enye into engizobe ngiyitshela abantu bakwaMazibuko njengamanje njoba ngithi bakhona umkhulu wakhe ekhaya yebo bakhona manje uma ngabe njengamanje lo mnomzana ekubekela umnqamla juqothi uma uhambisa inkomo uyolobola uvusa umuzi wakini kufanele njengamanje wazi ukuthi uyobuhlukene naye ngithi mina angazi Menzi ukuthi ke wena ubuthi ufake kwenzeke njani ufanele sibe abantu abanamanga lapha sizothi igama lakho no ngoba sinenge ukuthi njengamanje kufanele uqhubeke nomphathi wakho
ethi uMenzi cha angikwazi ukuthi ngingakhuluma ngithini la nani ngibonise njengabantu abadala ngithi-ke mina-ke cha inkomo ziyahamba kuya kwaMazibuko angeke zigeje inkomo uhamba kuya kwaMazibuko uMenzi uthini uthi le ndoda manje yona ngizothini kiyo ngithi mina cha ayikho inkinga nizoxoxa nje nizoxoxa ngayo mina ngikwazi ngajikiswe udaba ebusuku ngo-10 inkomo ngizohambisa kwaMazibuko mina ngampela-ke cha-ke noMenzi igcine evumela nami ethi cha la emhlabeni njengamanje kubalekile ukuphila nomuntu kodwa umuntu uma esekucindezela ngampela ekubekela umncamula juqu kanje ekubekela umncamulo ngaphambili okuwukuthi ngampela uma weqala umncamulo uzoba nenkinga ngampela ngoba lana kwakhiwa umuzi inkomo cha baha sengiyokhuluma la mina nomnumzana uma uthi uhlulekile phela ukungiphatha ayikho into engizoyenza angeke ngihlale ngihambisa inkomo cha kuye uthi siyavuka noMenzi cha inkomo ziyahamba angeke hlale inkomo zingahamba futhi njengamanje sizothina sifonela kwaMazibuko sizothi njengamanje uthi ayetho ngisethe njengamanje asilimisa udaba asahamba inkomo bazosibuza kwaMazibuko ukuthi ubani uthi ayetho kwaMabizela bazosibuza ukuthi ubani nomuntu elikhuluma ngaye manje ngoba lwethu lolu daba nazi inkomo zikhona esibayeni ngaleso sikhathi inkomo seyilandile kwaMshibe sesibayeni kwaMazibuko kufanele nje kuthiwa hamba ngithi mina cha angeke sikwazi ukwenza lokho inkomo sizohambisa cha noMenzi ukuthi-ke cha-ke uyakuzwa lokho njengoba ejimi-ke ngibahlukanisile-ke nengibaqhathile angazi ukuthi ukuthatha noma kwakubaqhatha lokho engangikusho mina ukuthi ngampela nomunye ngayibuke yedwa ukuthi ngampela kuwuwe wawungenze njani ebusuku ngo-10 kufanele uyolobola umphathi wakho okuphethe emculweni hhayi okuphethe ekhaya bese ethi njengamanje kufanele ungezi izinto zakini zokuthi uqhube nothi wakho umuzi ayi uma ngabe kwawukuthi kwakubaqhatha lokho-ke mina ngangaqonde kubaqhatha-ke kodwa-ke cha akukho okungangakusho ngaphandle kwalokho mina cha-ke kube ukuthi-ke ngampela-ke sihambiseke ngampela sivuke sesihambisa inkomo kwaMazibuko ngaleso sikhathi lo mnumzana uthe uzofika ngolosihlanu sihambisa inkomo kwaMazibuko ngolosine siqede sihambise siqede uhlelo ukuhambiswa inkomo sibuye kwaMabizela sihlale phansi-ke sixoxele cha uMenzi-ke phinde emfoneleke ukuthi-ke iy'nkomo-ke cha sigcine zihambile ukuya ekhwendama angangazi ukuthi uphendula uthini-ke lapho sine-appointment yokuzokhuluma thina nami naye noMenzi ngolosihlanu ayi-ke cha-ke ayikho inkinga lapho mina futhi umuntu ongifake lolu daba bengingangeni uma bengisodabeni lokulobola kuphela umuntu ongifake lolu daba wuye uthi kayetho cha-ke emva kwalapho-ke engifakileke waqeda lapho lwashaya losihlanu lolesivumelele ngalo ukuthi sizohlangana sikhuluma wangifonela ekuseni ngo-9 hhayi baba Mshibe njengamanje ngiyacela ukuthi wena uphume kulolu daba njengamanje sizokhuluma sobabili noMenzi sizobuyisela feedback ukuthi gcine sivumelene ngokuthini nami ngizokubuyisela noMenzi uzokubuyisela ithi minawe baba ngiyayizwa into esho mina sengiyaphuma kulolu daba ungifakile kilo mina ngisele ngigaxele manje kulolu daba njengoba lolu daba wena vele usuke wenza nensolo zokuthi uMenzi akasakufonela nje ukuthi ekutshela idate ukuthi siyaniwa kwaMazibuko ngoba uhlangene nami njengamanje sekunezinto esiyikhuluma sinoMenzi ehleba wena ukuthi wena njengamanje okufanele ungasazizwa angithi wena usungilukile watsho njalo hayi cha ayikho inkinga lapho sizokulungisa nje thina udaba lomculo ake siliyeke lolu lokunjalo lolu amalobolo njengamanje bengasilo lwami bekolo kwaMabizela kodwa uselethe umlayezo uthi akusilo lwami kodwa uselethe umlayezo othi uMenzi eqhube nokuhambisa inkomo bayobe bahlukene kodwa uyangifonela manje ngolosihlanu angiyime mina njengamanje bazokhuluma indaba zabo somculo mina bengikulolu daba lenkomo angiphume ayike ngithi-ke ungadazikani ngithi ayikho inkinga ngibona uMenzi ngimtshele ukuthi weMenzi sengibuye navumelana ngokuthi mina ngizohlambululeka kanjani uma nithi nina senizokhuluma nobabili nivumelana lwesihlanu ngalola ethi uMenzi cha ngoba umphathi wuye okufakile kulolu daba futhi njengoba esekufakile kulolu daba
mina ngiyimi ngaqeda ngakulandisa inkinga zethu ngampela sisiphethe uthi lo muntu usho kanje noma ngakulandisanga zonke ezinyozizwa ngalelo langa umenzi mina ungilandisile ngampela ukuthi kudala benenkinga nalomnumzana evumelene naye ziningi izinto akameza zona akangaboni kahle kodwa ngoba uphethe ingqondo ukuthi umphathi wakhe cha ngiyamhlonipha umphathi njengamanje noma ngabe izinto engayiboni kahle cha ngizokwenza lokho akakushoyo wangilandisa umenzi ziningi izinto akamezisa zona umenzi akangaboni kahle kodwa ngoba uthi umphathi wakhe uhlonipha yena ezenze noma engayithandi ngoba njengamanje wenzela ukuthi umphathi wakhe ngoba bavumela ukuthi bazophathana ufanele egculiseke uyangivezela kumeziningi izinto engingeke mhlawumbe ngakwazi thina ngichaza zonke akangivezela zona sengiyazazi zonke inkinga zabo mina noma ngingazazi zonke sengiyazazi ngobuningi inkinga zabo ezibaphethe njengoba siya lapha nje ukuthi ngolosihlanu fa siyokhuluma sekuthiwa mina ngime ngizolethelwa umlayezo kamuva ungangazitshela ukuthi ke cha ke kulungileke noma ezilanga beyavuma lokho sebeyongitshela ukuthi ke cha ke ngampela sigcine sakhuluma sathi cha umezi ngithitha ukuthi ke cha ke akavumi lokho umezi cha angeke njengamanje lo muntu usehlumeze kakhulu ngibekezele ngampela uma ngabe sefaka wena udabeni esekukhipha wena usuzohlambulula kanjani hayi ngithi ke mina cha mezi ayikhinkile mina ngidaze enkani kukini lapho uthi nihlela kanjani njengamanje ukuthi nizokhuluma nakukhulumeka noma nizongibiza uma ningangibizanga kodwa sengosala nexhwa kodwa ke futhi ke angeke ngiliphoqa ukuthi ningibize kodwa sengosala nexhwa ukuthi mina ngizozihlambulula nikhona kodwa ke futhi yena nithi niyangibiza ngizobe ngikhona msozi ngizobe ngisedrobhini ngalelo langa losihlanu hayi ke kube ukuthi ke cha ke sihlukanele lishone kilanga langa losihlanu ke cha egcine ngafikanga ke ensika eJogo ayike uhambe ke ngumgqibelo ke lapha egarage eBP lapha engitholakala khona ilanga nelanga imbone efika cha ngibingelele nje kube kuhle kungaba nankinga imbone efika cha badlanjuni njengamanje angeke njengamanje sisakwazi ukuma akasho sokhuluma ngesakwazi ukuma sibambezeleke basifonela manje ngapha emhluma babeqashiwe ngapha ukuthi beperforma ngapha okwakuyovala khona isikebhe ngihlangana nemfuyo ayike ngithi mina cha ke ayikho inkinga kusho ukuthi ke senokhuluma kudaba sengitsholo ngenhliziyo ngithi nayo ayikho inkinga futhi uma lapho ningaze ngishaya isikhathi cha behambe ke beye lapho ke sekumgqibelo manje behambe ke beye lapho ke beculeke benze lokho abakwenzayo ke ukuthi njengamanje umezi ushilo wathi hayi eziningi indawo esizozenza hawu kodwa mina bese ngithanda ukungimangaza nje ukuthi hawu labantu sebekhulumile yini baqhubeka nomculo njengamanje kanti lo umphathi usekushonise kanti lokho akakushilo ukuthi ngoba uthemezi nakuhambisa inkomo siyobe sihlukene pho kusho ukuthi sebekulungisile lo ndaba hayi ngiyikuthi ngiyibuza ngedwa ukuthi hawu kuthi sebehlale phansi balungisa udaba lwabo basazongibuyisela nami ifeedback njengokusho kwabo ukuthi sizokubuyisela ukuthi njengamanje sigcine sikhulume sathi cha ngiluyeke nje kanjalo ke udaba umgqibelo nje ngaleso sikhathi kuze kuyolalwa singabonene ngizwe ukuthi hayi kunendawo abahamba besebenza kithi besebenza kithi hayi ke kusho ukuthi ngibe nomqondo ukuthi hayi kusho ukuthi bakhulumile hayi kuthi kamuva nje umezi engifonele ngitshela hayi bo Mshibe siyaqhubeka nje nemicimbi obathi veli sikho asikakhuluma ilutho njalo ngeke sikhuluma ungekho ithi mina emezi ngiyabuza ayikho inkinga lapho sewuyisonto ekuseni ngalelo langa angithi mina ayinkinga ayikho mezi nangabe ukuthi wena uthi nizokhuluma nanikwazi ukukhuluma nodwa ningakhuluma kodwa nangabe ukuthi kunesidingo sokuthi ngibize cha ngizongibiza hayi ayikho inkinga ke lapho kube ukuthi ke cha ke umeze lokho eshilo cha asikakhuluma ilutho hayi ke asikakhuluma ilutho futhi kunodaba mina olungixaka njengamanje akashoyo umphathi ukuthi uzonikeza abafana laba esicula nabo ibonus mina ngiyavumelana nalokho kuhle kakhulu kodwa manje kuleyo bonus mina akangibali kodwa futhi njengamanje njoba kuhuye umphathi
kube yimo omunye umuntu olandelayo yithi sobabili abantu abaphethe iqembu mina nginalwazi lohlelo uhlelile nje uhlelo yedwa mina nginalwazi lohlelo angiphikisani nawo kodwa njengamanje kukhona into engibangazana naye bala ukuthi uzonika abafana imali uhlelo sisebenzile kahle njengamanje iningi esisebenzile kodwa manje into engididayo akukho mina engikwaziyo akukho engikwaziyo mina umleze bengisamnikeze wona ukuthi hayibo njengamanje phela kuzama lapha emalini wemphathi unginike nami ngiyothenga ukudla kwaChristmas kwasekhaya akanginikile leyo mali kodwa ukhuluma ngamabonus ukuthi kufanele njengamanje sikhiphe siye kwi-launch siyojabula ngithi mina sizohamba kanjani njengoba sijabula xoxela mina uMenzi ithi mina hayi hlelani phela nilungisa udaba nihambe niye lapho ethi uMenzi cha kulolu udaba mina akangibalile kwamabonus lawo mina anginayo bonus kodwa ukuthi emva kube sekwenzeke lokho mina ngizokhaveka kanjani chabo awukho umyalelo uthi uye nje ohlelile ngithi mina hayibo abafana pho bayakwazi into leti nicula nabo uthi cha ngazi noma bangisazi Menzi noma bayakwazi Menzi wathi bayakwazi noma bakwazi ukuthi wena uhlehleli kulolu daba kodwa ulivalelwe ngaphandle yababazi ukuthi kuzoba ne-dry kodwa ukuthi mina angifakiwe kwakungabe sekuba sekutheni umuntu uyicabangeleni ngesikhathi kuhlelwa leyo nto ngoba mina ngaveza uma ngabe ngibona ukuthi hayi kuyobraywa kodwa angibaliwe kuloluhle amini anginayo mina imali yokuthenga uChristmas ekhaya njengoba lolu hlelo lokulobola ngiyigcwalisele kuleyo mali yonke imali benginayo-ke ingenela kangangokuba yena wathi senda u20,000 ngagcwalisa mina ngebe nginayo kwaphela yona-ke benginayo so angisawazi ukuthi ngingalekelela ekhaya ngokujwayelekile ngathi bafowethu ngicela ukungabi ingxenye yakho-ke lo ngaleso sizathu wasenda u20,000 kodwa mina ngiyimi njengamanje wangifonela kwaMshibe wathi khona u30,000 sasingenawe ngitshela lokho ethi ukhona u30,000 khululeka njengamanje wathi nasesenda wasenda 20 Xolo sengilitshezwe ngiyongibandezelayo cha impela wasenda u20 kimi cha ke mina kangithi angikwazi ke lokho ke uthi kwase 10 wagcwaliswa yimina hayi ke kuqedeke kube ukuthi kunalolo hlelo uma kunalolo hlelo ke cha ke ayikho inkinga sekuyisonto ngalelo la kube ukuthi siyababona nje phela ke bayehlaba ezenyukela cha hayi kube ukuthi njengamanje nami ke angisalandeleli lutho ke manje ukuthi yini engilandelelayo yini abaqhubeka nayo yini abangaqhubeki nayo hayi ke kuhambeke isonto ebusuku uma sekuyisonto ebusuku hayi ko ngifonelwe uMenzi ebusuku nge24 ngesonto hayibo yenza uhlelo lapho njengamanje nize nizongilanda hayi Menzi ulandwaphi ngingapha ngaseBergville ngithi Menzi i24 namhlanje njoba kuzi24 sesoshiya manje ekhaya sesikade sesikhona ekhaya hawu Menzi kodwa ngoba manje ngesikula yini sekwenze njani Menzi wathi la nje eBergville cha ke emva kwalapho njengamanje ke uma ngabe sethe ngalanto eBergville umuntu ke kade babe bonke yini selifelwe imoto cha asifeme imoto kodwa njengamanje ngicela nenze uhlelo obuningi la cha emva kwalapho ke ngifonela uSandile kube ehamba ngemoto kaMenzi ehamba ngemoto kaMenzi encane njoba beyelela nje bahambe ngefoshuni hayibo webaba ukuphi njengamanje hayibo ngilapha njengamanje ngiphuma etiyeleni ngomgwaqo ngiyajika ngiye ekhaya manje iphi imoto kaMenzi ayisengiyibeke ekhaya ithi ke mina hayi webaba awujike njengamanje uyithatha imoto kaMenzi sohlela ukuthi senza kanjani noma sihamba ngeya kwaMshibe imoto noma sihamba ngekaMenzi hayi ke uSandile ke ethi hayi kulungile ke ngiyajika ke yini sekwenze njani ngithi mina fonela uMenzi uzozwa ngayo ukuthi wenze njani nama kangitsheleli ukuthi kodwa njengamanje ungitshela ukuthi asimlande eBergville hawu hayi ke uSandile ke ethi amfonela uMenzi ukuthi ifoni kaMenzi ayingeni eqede buye kimi hayi wangimthola uMenzi mina ngiqale phansi ngimfonela uMenzi engani ngiyamthola mina uMenzi waza kwaMshibe hayi efike kwaMshibe ke
ukuthi uzongilanda ukuthi ke siphuthume eBergville phela awu efike ke sehamba noma kaMenzi behamba ngemoto kaMenzi encane hawu sisuke ke siphuthume lapho ngithi mina hayi ngeke sihamba ke eveni ngoba phela sesibathathu ke ngeke ivula ngoba nathi nje ifuna ukuna ngeke sakwazi ukuhamba ngeveni ngoba phela njengoba sesibathathu sizofika futhi siyolanda umuntu so4 uzogibela lapho sifomuntu asihambeni ngayo imoto kaMenzi hayi sisuke sihambe ngayo imoto kaMenzi ke sihambe ke size sifike lapho ke hayi ke sithi singakafiki lapho kuyolanda uMenzi ngitshela uSandi faka egarage imoto njengamanje ngikhiphe minimali faka egarage imoto ngithela petrol hayi awume ngeyakhe imali ukuthela petrol ikhuluma ukuthi yenzeka yodwa mina lo muntu njengamanje osebenza noMenzi ikhona imali angifakele yona ewu600 wathi angithele emotweni sothela kiyo sizolanda uMenzi njengamanje uMenzi njengamanje nanga akafuna ukugibela emotweni hayi ukutshela ukuthi akafuna ukugibela emotweni Menzi mina akazange ngifonela ngitsho ngalelo langa ngathi ngikhulume noMenzi hayi utshelile unginikile na u600 ayikho inkinga ke lapho kodwa utransfer efoni hayi ke mina ngithi ayikho inkinga ikhona lapho imali oyiphethe ethi ayikho imali akayiphethe ngikhiphe imali yami u400 ngiqede ngithi thela ngale njengamanje nizobe nikhanda uhlelo itransfer imali yami nibuyisele kwelami ibank now 400 rand wami thela ngalo 400 wami etheleke emotweni sihambe ke sila ngampela sihambe sithi nasifike eBergville sifike lingasani izulu sekuyinto lo engeke icabanga lina liduma uMenzi hamba phansi ngenyawo njengamanje sathi nasiqhamuka sesibamba lapha njengamanje waphuma uSiyayithoma emotweni wehlela phansi sathi lasifika kibo sabafika njengamanje sebehamba ngenyawo bobabili imoto isihamba umfowethu imoto ngaleso sikhathi mina ngibonanga nokuthi ayisihamba baba cha ngabe ngikhuluma iphutha ngoba mina ngangihambela phansi nje from eBergville edrobheni ukuthi sishayele umfowethu ngabona nje mina sila eduze kwami kanti wehla khona la nje wase niqhamuka nani right ke awuqhubeke nalo daba right siqedeke lapho njengamanje ke sifike ke simisa imoto simthathe kuMenzi sithi noma ngabe kuthiwa kahle kahle nasekushe sekukhomba ukuthi inkulu inkinga yalabantu akusilokho kade kukhuluma sekuyacaca inkulu inkinga sikhulume njengamanje yini Menzi kwenze njalo hayi umuntu ethi hayi ayikho inkinga ungakhulunywa nje nami ngizokhuluma mangabe sekukhuluma ukuthi kwenze njalo kodwa okukhulu nje kunokunye mina bangithathe ngenkani ngibatshela ukuthi angifuni ukuya lapho mina angisingi ngoba vele ningivalele ngaphandle angisingcenye yalento yene enihlelile ayike cha ke ayikho inkinga kulungile njengamanje madoda kithi izulu liyana njengamanje asambeni cha sihambe phambili ke thina sihamba phambili sifesa jikisa imoto phambi kwefortune siyahamba sekuyimi uSandi lokwashabalala uMenzi unina kaMenzi ayisihambe sihambeka ayisinathihambile mhlawumbe sesihambe ibanganyana kanti ifortune lokusilandela ngemva ijikisa overtake uma is overtake hayi bese ke njengamanje uma kaMenzi efone ukuthi hayi bo nasedlula ngoba ngibuka ukuthi la kufanele ukuthi ke ukuthi ukukhulunywa ethi hayi njengamanje sisajahile sizofikana kwaMabizela siyoxoxa khona njengamanje sifuna ukuthatha uSitombi egarage kade mina hayi ke sithi ke cha ke ayikho inkinga lapho muthathe uSitombi sizofikana kwaMabizela hayi sihambe ke ngempela size sifike kwaMabizela iyani izulu ngaleso sikhathi sifike kwaMabizela ke cha kube ukuthi ke hayi sithole ukuthi ifortune idlulile yona kwaMabizela hayi ke simfonele ukuthi hayi kanti kuyenze njalo ethi hayi ngiyabuya sihambisa abafana laba esihamba nabo emakubo hayi ke cha ke kube ukuthi ke cha akalinde lo muntu Menzi seninenkinga manoda kusho mina kunodaba okufanele sitshele lona manje angeke lolu daba njengamanje besithatha singaninakile kukhona inkinga awukwazi ukuthi ngihamba niyale njengamanje ohlelo ubusudunyelwa izulu sunethwa imvula hayi akeze umphathi wakho sekuyimi usandile
nomashabalala nina kaMenzi ukuthi cha ake sikhulumele lolu daba manje silibuke ngempela ngoba sigcine singasakhulumile besithi bakhulumile hayi kube ukuthi ke ehambeke cha ezebuyela usebuya uya nogcini ugcini njengamanje umfowabo kaMenzi akasebuya naye lo kade behambe naye nemoto beyali uma ngabe sebebuya cha kuukuthi izulu liyana kakhulu njengamanje indle khona esingangena kiyo yindlu yothayela njoba kuyindlu yothayela sibuka ukuthi sizokhuluma kanjani ngoba phela njengamanje nayi ivuliyana asizuzwana ale motweni sibonisana ukuthi no asingene khona emotweni ngoba ifortune namasithi amaningi sizonela hayi kube ukuthi ke cha ke ngempela kube ukuthi ke umphathi lo yakehlile nokwehlakela emotweni uhlezi imoto sihamba ugceli manje uhlele emva kamshayeli cha simtshele ukuthi hayi ke sizokhuluma ethi hayi ayikho inkinga ningake ningene ke emotweni cha singeneke emotweni ke hayi uqale mina udaba ngimtshela cha we baba angisaboni kahle lapha njengamanje seniyasidida manje sathi sifanele ngabe siyalala nasivusa silele cishe ngithi kwaku-11 isikhathi ebusuku ngaleso sikhathi nasivusa silele ngoba phela ukuthi nisithathe esingakalali sifanele ngabe silele manje womadoda kithi ake nisitshele iqiniso yini inkinga ake nisichazele kahle impela kahle ngomthetho wakhona thina singene endabeni zemculo asingene yini enazi indaba zenza ama-contract indaba zomculo azisithinti thina kodwa manje ngendlela esesibuka ngayo angeke thina sizofela umuntu sofela uMenzi nayesedunyelwa izulu ehamba ngendlela njengamanje cha madoda kithi ake khulunyweni kahle ake nichaze kahle impela ake nisitshele kahle peni iqiniso impela ukuthi kahle yini inkinga yisonto ke-24 ebusuku ngo-11 sikwamabizela hayi kube ukuthi siyabuza uthi nangibuza lokho cha kekho-ke ophawula uphathi kwawo ngibatshele cha madoda kithi ake nisitshele manje yimi ugceli usandile shabalala umakaMenzi uNsikayethonga uMenzi siba u6 emotweni ake nikhulume lolu daba madoda kithi yebo njengamanje sebusuku phela sifanga ngasiyolala kodwa ngeke sesifanele siluze udaba leli ngempela manje ukuthi kahle yini inkinga eniphethe hayi uMenzi ngoba nangu khona mhlambe engake eliqala udaba ukuthi ubani waphefumula kuqala lapho njengamanje ngoba mina ngomcabango wami mangicabanga uMenzi owacacisa ukuthi cha sinenkinga mina ngiyimi bengingafisi ngaphethe ngabe lolu daba sikhuluma sesigaba ngoba ngempela yinkinga zethu lezi nomphathi kodwa sihlulekile nasekusha ngithi mina angeke usho wena ukuthi nihlulekile siyanibona nihlulekile vele phela njengoba sesikulanda le sesithi akhulunywe ingakho njengamanje sesithi akhulunywe na uthi nihlulekile uqinisile ethi uMenzi njengamanje mina ngabatshela ngisingxenye lolahlelo lokuya le ukuyokwenza umcimbi okujabula ngoba yiba abangivalele ngaphandle mina ngikhulumile nomphathi uthi ngilambile esiswini ekhaya ngifuna ukusiza ekhaya ngendlela okujwayelekile njengakweminye imizi yoba kuthenga ukhisimusi nama ngithole phela imali hayi kube ukuthi njengamanje ngithi mina-ke awu uMenzi wathi akatholi imali nomnumzana Menzi kanti wena iphe yakhe imali ngibuze lapho ethi uMenzi njengoba ningibona nje mina ngiphelele nguMenzi anginalo kushishuka imali encane benginayo obekuyiyona ebethi ngizokhava ngayo indaba kaKhisimusi yena lo mphathi wami ubeshile ukuthi khona imali ewu-30,000 emalini yami bekuyiyona engiyisebenzayo Menzi kanti imali ihlala lapho imali hayi ihlala kuyimphathi ayikhiki yangithi siyaya lapho njengamanje wena njengoba uthi awunalo kushishuka kuhamba kanjani la wathi mina njengoba ngibuyele kube ukuthi mina ngibonile ukuthi angikwazi ngihamba ngiyojabula ngikhohlisa abantu ngizenze ngathi ngijabule ngingajabule ngoba nginelisekile ngalento engiyenzayo hawu pho uhambe kanjani ukuya lapho uma ngabuka nelisekile ngibatshelile balokhu bengikopolode bengincenga
Hayi ngazi ngathi kulungile ake ngenzeke ngoba kusho umphathi wami ke nase kusho umphathi wami ngiyangizama umhlonipha umphathi wami entweni akayisho kodwa nginelisekile ngalento enyezana kodwa ngithe uma sengifika le ayi ngathi ngiyamhlonipha impela umphathi kodwa hayi iyangixaka lento mina ngoba njengamanje mina ngivalelwe ngaphandle kiyo yingakho ke sengithi ngilandele ukuya ngenyawo hayi kube ukuthi ke cha ke umphathi ke yithi ke kulungile menza uthuli awuphenduleke umphathi wakhe ke ngizwe ukuthi ngithini sikwamabizela ebusuku ngo11 lapha liyatshaya asilele hawu cha ethi yena umphathi hayi ayikho into akangayiphawula ngalolu daba njengamanje ubona ngoba sewusebusuku lungabuye ehlelo likhulunywe ngelinye ilanga ngibuyele mina ngithi mina cha ngiyezwa kodwa asilikhulumeni phela silibeke hafla silibeka khona lulindeke lelo langa lakho lifunayo cha ethi ke hayi mina angiphumeleli kuphawula ngalutho ithe mina ke right uyamuza umenza ukuthi uthini sebesichazelile njengamanje ukuthi yiba abaholi beqembu njengamanje inhlelo zabo basichazela sibe kanjani ukuthi yibo bobabili abantu abaphethe ngohlela bezenga ngohlela baphathele ngalo akekho nezwe ekhulu nomunye yonke into ezwa la kuleli qembu yiba bebonisanayo ngaphambi ube ifike bafanele abacula nabo hayi ke kodwa ke mina bese ngifaka umbuzo wodwa ukuthi ke ngiyezwa ake ngichazeleke ngampela uma uMenzi linohlelo eninalo uMenzi ethakazana nalo lohlelo kodwa nibe nithi nihlela nobabili uhamba kanjani la kanti nahlala phansi navumelana ukuthi uma nihlela izinto zeqembu lezi nihlelayo ubani umhleli wazo ubani oyohlela angangayithola impendulo lapho ngathola igama elithi hayi ake uyeke indaba zemali sizobuye sikhulume sezikude kakhulu ngithi mina kude ngoba into yenza athinteke phela kunohlelo behleli olukhulunywa olufanele kukhulunywe ngemali hayi cha hayi impela mina bengicela ukuthi udaba luhlehlele emuva sizobuye sihlele kahle sikhulume ngizobuya mina ngize la ngeviki elizayo hayi ngithi ke mina ke cha ukuthi bonke abantu esinabo lapho ke noma shabalala yaphawula ukuthi cha mina ngiyayizwa into esho umphathi angiphikisani nayo kodwa mina into ebuhlungu engiphethe ngilambile kulonyaka angijwayele ukulamba lokhu waqala uMenzi ehlangene nalomuntu bezama abakuzamayo mina ngingakaze ngilamba uChristmas kodwa kulokhu ngilambile uMenzi uthi ayikho imali ekade nayo 10,000 usegcwase ngayo emalini yenkomo mina ngiyimi angisenalutho mina ngilambile khulumani udaba nize nikhulume nokuthi mina ngizothola kanjani ukuthi ngidle njengabanye abantu njengoba kuChristmas ayikuthi ke cha ke umphathi ushaya phansi ngonyawo hayi cha umphathi othikayitho hayi lolo daba ngoba ngisho ukuthi sisazokhuluma nala ayikho inkinga sizolungisa nje eceleni nami nawe noMenzi ayikho inkinga ngizokuzama lokho ngizolwenza lolo hlelo ukuthi njengamanje nikwazi ukuthi ke niyithola imali kaChristmas hayi kube ukuthi kodwa mina lokho ingixakile nje le ndaba ukuthi ke angizazi indaba zomculo kodwa umuntu naye umculi kuthi nangabe performa esebenza ngoba lapha kuleya voice note engithi yangimangaza kuyavela ukuthi basebenze ngo2023 kodwa uMenzi akanayo imali kaChristmas kodwa kungimangaza nje lokho ukuthi angizazi indaba zomculo kodwa kanti uma ngabe kuculwa imali yonke ihlala kumphathi wena uwumculi njengamanje awuphathi ngisho isente hayi kungixakela ukuthi ungakhuluma ngokuthi wena awunalo shishungu kodwa igama liyabonakala lisebenza njengamanje unyaka wonke angizazi indaba zomculo ke mhlawumbe into ezakalayo leyo ukuthi uma ngabe umuntu umculi kwena umuntu akamphethe yena akaphathi lutho yonke imali noma ngabe kuyaperforma uma ngabe kukhokhwa akukhokhwa kumculi ukhokhwa kuye njengamanje lo muntu ophethe wena kufanele uyocela angizazi indaba zomculo mhlawumbe ke into eyenzekayo leyo angiphikisani nayo kodwa kwakuthi mina kuyangidida nje ukuthi hawu okay ngizocela ukuthi ngenze kanje noma ngingasho ukuthi sewenelisekile ngoba inhloso la bekuwukuthi Mshibe
avezela lakhe isayidi engathethe kwawusizo empilweni kaMenzi ebese ekhishwa indaba ezimbi eqhamuka ngasesayidini likaMenzi noma ngasethimbeni likaMenzi. Ngicela ukuthi ke njengamanje ngoba sesithatha isikhathi eside sisale sesilibamba, ngicabanga ukuthi into ebimbi kakhulu ebingenza ngivumele ukuthi qhubeka Mshibe uvele la ku-live ngoba mina bese ngichazela ukuthi ngiyawukhansela, angifuni kuzwakala ukubi okuvela ngakimi. Kodwa njengamanje igama ebelilikhulu kunakho konke ukuthi uMshibe makufanele kukhulunywe waya lena le yankulumo ebikhulunywa uMsikayetho ngekhuluma kucevuzile. Engizama ukuthi-ke njengamanje nangi lowo Mshibe-ke lo owaya lena le igama elaba likhulu la sagcina nakhona sagcina ngomhla ka-24 kanti bese ngiyoyiphethe ungiyekile hayi ngicela sibambe. Silindile ukuthi umphathi uyabuya ngeviki elizayo uzokhuluma. Lithe sengithi-ke umphathi usehambile emagcekeni kwaMabizela, wabuye wajika umphathi wazokhuluma lokho akakhuluma. Angikhumbuli kahle ngoba ngase ngilele emva kokuthi ngihambise uMshibe. Ayikho nje into engikhumbula ukuthi sayikhuluma lapho ngaphandle kokuthi angifune ispekhiye sefortuna. Azange futhi ngidazi inkani ngangena endlini ngasithatha ngamnika ngathi hamba mphathi kufanele kuvele namhlanje asiphindanga saphinde sahlangana. Bekuyiyona nhloso ukuthi uMshibe ngicela azovezela lakhe isayidi njengomuntu osolakele ukakhulu-ke thina-ke esisola-ke nomphathi ukuthi kukhona izinto esiyikhuluma noMshibe. uMshibe akalingani nami, akukho ukuthi ngabe ngihlale naye ngihlebe ngomunye umuntu, ngawunephutha uma ngabe ngangiphuzi kulokho. Kuyangimangaza-ke ukuthi umphathi bengaze angisole noMshibe ukuthi siyamhleba. Okay-ke kulungile-ke, ngicela nje ukuthi kusuka manje lokho bekukhuluma ngoMshibe noma bekuthathe eside kangakanani isikhathi, nina ngiyanithemba bakwethu nibekezelile nalaleli VN irecord ye1 hour 32 minute nama-second. Ukukhuluma kaba kuMshibe athatha isikhathi eside. Ngicela ukuthi ngixolise esikhathini senu kodwa ubeveza okuyikhona. Ngicela ukuthi ngishiye kanje, ngicela isupport ngakunina ukuthi senginivezelile konke engikuvezile. Ningasali nithi sayizwe kaNsikayetho ngevoice note noma ini elikaMenzi lithini. Ngicela ukuthi mina ngifele ngaphakathi naloko okusele ngoba ngisenenhloso yokusebenza ngibe muhle emphakathini, noma-ke sengingasala ngibe mubi ngasesayidini lakhe sekulungile ngoba nami nginokuyitshela vele ukuthi njengoba sesiphambene kanje kuningi la ngizovaleleka khona, kodwa ngokuthemba nina ngicabanga ukuthi ngisazoba nethemba nothando lokwenza lento engiyenza ngoba nizongeseka. Ngiyacela futhi ukuthi niqhubeke ningeseke la emculweni, sengizozimela ukusuka manje. Uma kukhona futhi ushintsho lokusebenza, kukhona engibambisana naye, uyokwaziwa ngoba usizo ngiyalidinga sikhathi sonke. Kule ndima ngimncane ngifuna ukuboniswa into enginawo nje izwi lokucula lokudlala isiginci, okunye nokunye ngiyokuthola kubantu basemhlabeni. Ngicela nina ningilekelele, nifollowele le page, nenze konke okufanele. Nalapha ku-YouTube sesishintshile i-channel ngokuthi umculo bengiwenza usafola ngaphansi kwenkampani yeSikayetho, awukho ngaphansi kwami. Lethiwa engingafakwe lutho lapha, akabi lutho-ke engingayifaka lapha ngale kokuthi ngirelease album sengizimele, okuyiyona engizothi manje ilalela online ngithe emva kwey'nyanga ey'ntathu ngithole leyo mali engiyithola. Ngibonge futhi ukuthi bakwethu ngikutholile ngikutholile. Njengamanje umculo omunye uzwakele ophunyukile noma ongaphunyukanga ngasesayidini leSikayetho, umculo owenziwe uMenzi loyo onezingoma cishe ziwu5-6 lapha ngazi zazisale kwi-album. Ngangingaziyo ukuthi kuzofika lesi sikhathi. Lezi ey'ngoma ey'lapha kungakini ukuthi niyoyilalela, kodwa enifanele nikwazi mina ngisasizakali ngalutho emsebenzini wonke. Ngicela nje ukubonga kakhulu, ngiyabonga. Ngicela niqhubeke nokweseka uMenzi, nenamba yami ikhona la epagini. Ngicela futhi niyithathe, nosafisa ukungeluleka ngaphezu kwalokhu ayithathe angifonele ngesikhathi sokusebenza. Isikhathi sokusebenza kuyabe sasemini, ubusuku nami suke sekufanele ngilale ngale kokuthi uma ngabe ngisendleleni ngisemgwaqweni. Ngiyangicela futhi ukuthi ngiyabonga kakhulu. Cha nami uMshibe okuthi uqhathiswe, cha mina ngiqhathaniswa futhi ngeke ngiqhathe nangale ndawo. Ngiyabonga nje ukuthi-ke utholakala ithuba lokuthi ngilaleleke nami ngithole elami ithuba. Cha mina ngiliqhathaniswa.
njengamanje uma ngabe kuthiwa yimi ngiqhatha abantu futhi yimi ngala kukhulunywe cha ngaze ngale kukhulunywe njengamanje mina sathi nasihlukana nge24 ebusuku ukuthi ke cha uzobuya njengamanje umphathi kaMenzi siyolikhuluma udaba njengamanje naye ngoba wahamba ethi nayolanda umntaka azobuya naye mina lo ngalindana namhlanje noma ngathiwa kakhulunywe kusasa mina ngiready for ukukhuluma anginankinga yokuthi njengamanje khona inkinga esenginayo cha ngicela email lapho mina noma ngathiwa kakhulunywe kusasa ngiready ukukhuluma cha ngakukho la ngala khona ukukhuluma ngiyabonga kakhulu